Sana to the highest. Hosanna, Hosanna to the King. Sisamile kuleli khona, sizothi ukhona uNkulunkulu, akanayo injabhiso, akanayo inkohliso, uyasiza ngeqiniso. Akhona ama-dustbin amakhulu, Oh yes, Lord. kodwa siyibonanga i-dustbin yokulahla umuntu. Athi umbhali wencwadi yeZaga 18 verse 10, igama likaJehova lingumbhoshongo namandla, abalungileyo babalekela kulo bese bayalondeka. Oh yes, Lord. Sizomemezela ekuseni, sizothi ukhona uJesu osindisayo, ukhona uJesu okhululayo, ukhona uJesu onamandla. Oh yes, Lord. Haleluya! Sizomemezela ukuthi ngokufika kukaJesu namhlanje, uDagoni uyakhothama. Namhlanje abangalala ebusuku bayalala, Oh, yes, Lord. ababoshiwe bayakhululwa, Oh, yes, Jesus. abagulayo bayaphiliswa Oh, yes, Lord. ngegama likaJesu. Jesus. Haleluya! Sizosho sithi inyanga enkulu ikhona lana, ogama linguJesu. Haleluya! Akalali, akozeli, uyizolo, uye namhlanje, uye naphakade. Igazi lachitheka, nanamhlanje lisasindisa. Haleluya! Sizothi uzamile konke, awusizakalanga. Namhlanje kuseni ake uzame uJesu, ake uzame uJesu, ake uzame uJesu. Akunandaba ukuthi odokotela bathini, akunandaba ukuthi bantu bathini, kodwa namhlanje ake uzame uJesu. Jesus. Haleluya! Wozani bapostoli. Haleluya! Hallelujah. Sitomemetela namhlanje, sitomemetela Jesu losindzisako, sitomemetela Jesu lokhulula umuntu, sitomemetela Jesu lovuselelako. Yebo Jesu. Sitomemetela Jesu lolithemba lomphefumulo wethu. Jesus. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Jesus. In the name of Jesus, sicela uvulele Matthew chapter 17 verse, ungaqala ku verse 1 uyogcinela ku verse 5. Matthew 17. Jesus. Matthew 17. Sitomemetela Jesu lokhulula umuntu. Sitomemetela Jesu longalahlani. Matthew 17 verse 1. Emva kwemalanga lasithupha Jesu wathatha boPetro naJakobe naJohane umnakabo, wenyukela nabo entsabeni lenze baba bodwa. Jesu wagucuka lesinye simo embikwabo. Jesus. Buso bakhe bakhatimula njengelilanga. Jesus. Ingubo takhe daba mhlophe njengekukhanya. Jesus. BoMose na-Elijah babonakala kubo. Jesus. Bakhuluma naye. Jesus. Ngakho Petro wathi kuJesu, "Nkosi, kuhle lokuba lapha kwethu. Nawuthanda ngitakwakha emathende lamathathu lapha. Jesus. Lelinye libe lakho, lelinye libe la Mose, lelinye libe la Elijah." Mighty God. Wathi asakhuluma lokho, Mighty Jesus. waqhamuka lifu lelikhatimulako Jesus. labasibekela. Glory to God. Wevakala livi lelifu lithi, Kwavakala livu lithi, "Lena indvodzana yami lena indvodzana yami lethandzekako lethandzekako lengitfokota ngayo. Lengitfokota ngayo. Yilaleleni." Yilaleleni. Glory to Jesus. Jesus. Sesiyothandaza. Yebo. Lithi iBhayibheli kubonakala Jesu unaMose na Elijah. Yebo. Lithi bafunzi kuyabadida mababona babathathu. Lithi iBhayibheli wathi lelo munye, "It is nice and it is good for us to be here. If it is possible, let me build three tents for the three of you." Lithi asasho njalo kwabonakala lifu labasibekela. Lithi ekubasibekeleni kwalo kwavakala livi lathi, "Ngiyaniva nithi nifuna kwakha emathende, kodwa i-challenge munye lokumele aviwe." Glory to Jesus. Sithi namhlanje sitowumemetela kuthi Jesu ungulothandziwe kuNkulunkulu, futhi uNkulunkulu uyathokoda ngaJesu. So uthi uNkulunkulu, "Vanini Jesu." Glory to God. Ingakho ekuseni sitowumemetela Jesu, ngoba Jesu nguye yedwa lokumele aviwe, Jesu nguye yedwa lokumele akhondwe. Leli gama lelithi Jesu liphethe imfihlo, ngoba mawulibita ugula uyaphiliswa, mawulibita uswele uthola iprovision, mawulibita indlela ungayiboni iyavuleka indlela. Athi lobhala kahle, "Even though I walk in a valley of death," noma ngabe esigodini sekufa, angesabi lutho. Why ungasabi? Inkinga ngithembele kuJesu. Athi lobhala kahle, "Ngiphakamisele emehlame entabeni, usizo lami luvela phi na?" Athi luvela kuSimakade. Hallelujah. Glory to Jesus. Sitomemetela Jesu noyokuthwala in all the seasons. Noma kungafika busika, you will never be scared, ngoba wena lithemba lakho likuJesu. Noma kungafika kushisa, you will never go thirsty, ngoba lithemba lakho likuJesu. Bathi lababhala inkondlo, "Mhlaba ungubani ngoba uyahlabana?" Kodwa mawuthembele kuJesu, noma timo tingafika, angeke uze usabe lutho. Glory to Jesus. Athi lobhala kahle, uma uthembele kuJesu unikwa moya lotohlala ngekhathi kwakho. Glory to Jesus. Lomunye uyatibuta ukuthi ngoba letinye timo tibamatima sikhona ukutithwala, letinye timo tibangetulu kwamandla ethu. Uthi lobhala kahle, lo moya lovalelwa ngekhathi kithi uma samukela Jesu, uma kufika timo uyatiweya kuthi tinganani, bese ukhuphula lizinga ngekhathi kwakho kuzumelane noma ngabe ngisiphi isimo. Hallelujah. Ingakho lolo hlabelela kahle uthi, noma ngabe ngisiphi isimo siyamlalela, ingoba yena ungetulu kwako konke. Nkosi Jesu. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Uthi lohlabelela kahle, noma ngabe ngisiphi isimo siyamlalela. Maybe khona losothobele simo, sithi namhlanje sitomemetela Jesu lolothi makangene ngekhathi kwakho, timo tikushaya left and right, athi uminami lohlabelela kahle engumthokozisi. Lo Jesu lesimemetelako akagcini ngekukusindzisa kuphela, kodwa uphinza abe ngumthokozisi lapho live likujikela, lapho umndeni akujikela, lapho emabhizinisi angahambi kahle, uvela ngumthokozisi eme nawe, akuphe amandla ekuma until ibhizinisi zihambe kahle. Sitomemetela Jesu, kukhuluma uNkulunkulu iqobo lwakhe. Athi lomunye, "I will speak directly to God." Cha, munye. There's only one mediator between man and God, it's Christ Jesus. Uma uthembele kuJesu, you have an assurance kuthi your prayers will be heard, ngoba Simakade makabuka wena ubona Jesu, ngoba wena wembethe Jesu. Hayi, hayi, hayi. Amen. Simakathe makabona wena ubona lutho. Ingakho whatever you ask in him, uthi you shall be given if you come in my name. Sitomemetela Jesu angeke agcine ngekukusindzisa kuphela, kodwa uyoma nawe ngumthokozisi. Timothy Betha uyoma nawe engumdvudvuti. Timothy Bethela uyoma nawe ngumhlengi. Bakuvukela left and right, akagcini kuphela kokukusindzisa, kodwa uyakuthwala. Oh, hallelujah. All right, uthi Jesu makakhuluma encwadzini yema Proverbs, uthi yena ningesabi ngoba mina nginani. Makasuka lapho ke athi asikho sikhali lesilolelwe nine Hallelujah. lesiyawuphumelela. Uthi yena sikhali siyawulolwa, but inkinga yaso angeke siphumelele. Uthi yena lo muntu lo wakha sikhali udalwe nguye. Athi the material that is used kwakha sikhali idalwe nguye, bese athi there's no weapon that is formed against you that will prosper. Mawungathembeli kuJesu, uthembe bani? Kodwa namhlanje silethe yena Jesu, silethe yena mafunga ngajiki, silethe yena madida, silethe yena Alpha, silethe yena Omega, silethe yena Jehova we-togetherness, silethe yena Jehova wethando, silethe yena Jehova we-peace, silethe yena Jehova nkululeko, silethe yena Jehova wemandla. Athi lohlabelela kahle, you are mighty in war, you are great in battles. Athi Jehova is your name. Hallelujah. Athi lobhala kahle, live linetibi, athi kodwa longanqoba live netimbi talo ngilotelwe uNkulunkulu. Oh, hallelujah. Ay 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 ay, uthi live linetimbi left and right, aliniketane kuthula. Jesus. Lekhani usabuka ibhizinisi ukuthi ihamba kahle, kuvela sifo, kuyashona. Lekhani usabuka ukuthi kushoniwe, kuyagulwa. Lekhani ubuka kugula, kugula wena. Lekhani sabuka lokhu imali kude, kodwa uthi yena umuntu longanqoba tonke letihlupheko ngilodele uNkulunkulu. Namhlanje sitawumemetela kuthi lalabeva lelivi balamukele namhlanje bayabitwa ngokuthi babantwana bakaNkulunkulu. Lamavi lakhulunywa kuJesu namhlanje akhulunywa kuwe kuthi nine you are the sons and daughters of the Lord, nine you are the sons and the daughters of the light. The Lord is pleased with you. Simakathi uyanitsatsa, sukuma uyibambe. Jesus. Sitowumemetela inkululeko namhlanje. Sitowudeclare inkululeko namhlanje, sitowudeclare incubekelo embili namhlanje. Jesus. Sitodeclare amandla lamasha namhlanje, sitodeclare imvuselelo namhlanje, sitodeclare isecret namhlanje. This is a secret kuthi bayakubona umile, bayakubona umile, bakubona umile, into kungahambi kahle, bakubona uma njengale khani kuhamba kahle, umiswa yini na? Jesu longumsindzisi sewuguquka waba yicomforter, umiswa yini na? Jesu longumsindisi sewuguquka waba ngumthokozisi. Jesus. Ay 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 ay. Oh, yes, Lord. Sitowumemetela Jesu wemasisi onke. Hallelujah. Sitowumemetela Jesu wenjabulo, uba khona mawujabulile, abe khona mawusesizini. Kunjalo. Abe khona mawulimele, abe khona mawulahliwe, abe khona mawukhoboswa. Jesu wetikhatsi tonke. Jesus. Sitowumemeta namhlanje, sitowumemeta namhlanje ukuthi khona Jesu, ukhona Jesu. Ngaba ngibhimbi ngabe ngithi nangu umthokozisi. Ah, sitomemetela namhlanje ukuthi Jesu khona. Jesu khona, iyaphila lento yasezulwini. Mawungalamukela.